faka nothai, faka nemshubulo, faka nezikete ezinde, phathana amabhayibheli, kodwa ningamkhonzi uThixo. Mkhonze khulumani, ningayenzi into eniyithethayo. Ukube beyila kulezwe sofunda. Hayi besobona kanza kwethu ukuthi uJesu manje uyafuna. Ufuna umfazi. Ufuna umfazi, wehle enyuka. Uthi uphi umfazi? Hayibo. Uphi? Umfazi wami. Uyafika esontweni ziyasha. Esontweni sithethekile ezinye. Sithethekile. Sasuka khona epulpit sikhona. Phela uAdam Bucks ubuzwa uNkulunkulu ethi uphi embuze khona. Umbuza khona. Adam, where are you? Umbuza khona entsimini. Waduka khona entsimini. Siyabonga mamlati. Bafowethu, asifuneni senkosi ngibaleke. Dokotela. Kuningi kanjalo wena. Ake sifune incwadi yeZakha. Chapter 2 verse 1. Chapter 2 verse 1. Bayazi bafowethu, pastors, ngiyazi bafowethu ukuthi Bucks bafundisi. Ngiyazi ukuthi nibafundi beBhayibheli. Ngazi. Nansi into edidile la. Uma abafundi beBhayibheli befuna iBhayibheli, bagcina uNkulunkulu bengayifuni leyanto. Yabo, ubefuna leyanto. Umfundi weBhayibheli ufunda ngangayithi kuyiveza ngelanga ukuthi from Genesis to Revelation, done, finish. Ayinayo enye into ongayichaza ngoba indaba yakho iGenesis iphela kuRevelation. Kunezinto ezifihliwe uNkulunkulu before ufike kuGenesis. Right? Mawufika kuRevelation kunezinto ezifihliwe uNkulunkulu ngale. La ugcine khona wena uyaphela uthi amen. Angithi amen. Lapha eBhayibhelini isho njalo ekugcineni ithi amen. Lapha ke la kuthi khona amen. uNkulunkulu akasho njalo. uAmen kaNkulunkulu akapheli. Uyinguna phakade. Usho ukuthi kunento uNkulunkulu aqhubekayo eyambula usuku nosuku ngale wa amen. Umuntu uyagcina la. Kunezinto befundisi esizozikhuluma nesingazikhuluma. Nibuza umbuzo ukuthi zivelaphi lezi. Bese ngiyakuchazela ukuthi zivela kumoya. Because umoya ingcwele unezinto zikaNkulunkulu eningazaziyo ezimbuliwe ngoJesu. Kukhona ezingambulwanga kumoya, ezimbulwa umoya kuwe. Mhlawumbe abangezwa njoba iBhayibheli lingaka, uma ngafunda ivesi manje ngizofunda ivesi nethi nina kunjalo. Angithi mangimbuza umfundisi ngale kucikene ethi uthi kunjalo umfundisi uzochaza ngeyakhe indlela, nomfundisi olandela achaze ngeyakhe indlela. Isho ukuthini lena? Umoya ingcwele mayembula into, indlela oyichaze ngayo ngezwi, umoya kaNkulunkulu ulenza izwi linabe kumuntu ngomuntu, lichaza into kumuntu ngomuntu ngendlela yakhe asuke emfuna ngayo. Amfuna ngayo. So kubalekile mathiwa siyezwini lenkosi. Masithi siyezwini lenkosi kusuke ku serious. Suke singeve siye eBhayibhelini. Suke siyezwini lenkosi. Ukukhuluma kukaNkulunkulu lokho emntwini ngamunye. Kusho njengoba ngimi la amehlo nabheke la. Angithi nawo ke njengoba amehlo ebheke la, umoya kaNkulunkulu izwi lakhe lizophuma linjalo libheke kuloyo. Omunye uthi njengoba ngizofundiswa alikhulumi ngabufebe, kodwa umoya kaNkulunkulu esekhuluma izwi kaNkulunkulu lizothi lithi yakubufebe, kanti angishongo kuhlatshwe izwi. Ingakho kubaleka ukuthi siyezwini lenkosi. Kufanele wenze sure ukuthi uyalalela izwi lenkosi.
Seningitholile bafowethu. Siku conference. Engathi ngangabi yabo imvuselelo ba. Leyamandla ukugcika abantu phansi. Engathi ingakimiswe. Ngakimiswe le ukuthi fire this fire that. Awumfire. Ake kuqonde kunkosikazi wewundlu. Akhiwe. Ileyo nto sifunayo. Ake kubuyisa ingqondo ngoba ingqondo zankosikazi inakele. Right. Ngifuna sibuke bafowethu. Angithi uNkulunkulu ezulwini. uNkulunkulu. Amen. Mhlambe songakukhuluma nje kuye bese yokuchazela ngesinesikhathi. uNkulunkulu ezulwini. Mayifuna ukusebenza emhlabeni. Afune ngelosi. Ufuna umuntu. Baba, userious ngisho. Wenza sure futhi ukuthi mayifika kumuntu ukhipha ingqondo yakhe umuntu afake eyakhe. Akhipha inhliziyo yakhe afake yakhe. Uyamuzwa ukuthi ngimtholile wenhliziyo? Uyabona ke akamtholanga wenhliziyo yakhe. Uthola wenhliziyo yabantu. Kusho ukuthi uma uNkulunkulu ke manje efika kumuntu efaka ingqondo njengoba usukubona indoda kumfazi wayo. iBhayibheli lithi ke laba bobabili sebenjani? Kusho ukuthi mina noNkulunkulu kufanele kufike lapho siba munye. Mawufice mina umficile. Yazi sinasanike uma mawuthi nje ufuna uNkulunkulu emolweni uzomthola uDr. Chilisa. Mawufika uzozithola zonke izinto zasezulwini. Ngoba uDr. Chilisa unengqondo kaNkulunkulu, unenhliziyo kaNkulunkulu. Uzoyikhipha njengoba injalo indaba sezulwini. Engane banobudlelwano nomoya ingcwele. Into eyenzeke ezulwini uNkulunkulu wenza short akalali uDr. Chilisa ngoba bahlala ndawonye engazi ukuthi ezulwini kwenzekani. Fanele uDr. Chilisa azi ukuthi ezulwini kwenzakalani. Uma sekunakele ubudlelwane bakhe nasezulwini sebunqamukile. Ubona ngezinto ezenzekana kuye ukuthi uDr. Chilisa ngegama kodwa imfihlakalo yangenhla ayisekho. Angawakhuluma ama-verses akhulume yonke kodwa ingqondo nenhliziyo yakhe seyaphela indaba yasezulwini. Full. Ngicela uthandaze Mama Bishop. Oh yes. Kunjalo. Funda ke mina. Ndodana yami. Uma wamukela amazwi ami. Uzibekelele imiyalo yami. Ukuze ubeke indlebe yakho ekuhlakanipheni. Uthobisele ebuqondeni. Inhliziyo yakho. Ukhala ngengqondo. Uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda. Uma ukufuna njengesiliva. Uphenya njengamagugu afihliweyo. Khona uyakuqonda ukumesaba uJehova. Ufumane ukumazi. Nakuya. Into enakele phansi. uNkulunkulu akafunwa. Ibandla lamnqoma yena. Kuqonyela. Kodwa ibandla lizifele. Lefele. Liyaphinga nomo. Lithi lila iba awuliboni libandla ukuthi esontweni man of God linikela ukuba blessed. Alinikeli ngoba kufanele. Njengoba umuntu abenikela nje bafuna izinto zale ndoda. Kodwa baqome amanye amadoda. Ngiyaphinda futhi. Bathi benikela bafuna amafortuna. Bafuna imishado.
Umushadile kahle nomfazi wakho uhlala kupheda ngoba umfazi wakho uma uyindoda yakho uhlala kunjani kupheda ukuthi ayibuyanga ekhaya indoda wenze njani ukuthi ayikunikanga indoda imali wenze njani uyacomplaina into ethi uyacomplain uthando lale ndoda nokubekezelela le ndoda ngoba uyayithanda ushadile na kodwa uma wasashadile uyafeba ufuna indoda kuyanikelwa ufuna uba blessed bese wenzani bese blessed engaduvela blessed mama isho futhi ndodana yami uma wamukela amazwi ami usibekelele imiyalo yakho awu madoda ukuzibekelela kwenzela uqongelela kusho ukuthi amazwi kaNkulunkulu wenze njani fala xolo banini angingitshele ngenza kwethu angisho bafethu kabi khuluma nebandla angilande umuntu ezonweni khuluma nebandla niyabona ukuthi sifelile umyeni wethu niyabona bafethu simfelile bad futhi labantu abezemva kwethu bazoyifeyila kufanele ngabe thina esiphambili but amen sihlele entabeni siyathandaza silambile now ama leaders manje akusathandazwa lutho akuzilwa ukudla akuthandazwa futhi umfundisi akasihlambulula uzohlambulula kuba ngoba phela vele unegama elikhulu nje uzoya kanjani ezantsi ebantwini abasezantsi ngoba phela masekubheda kuyena ngekehle uthi yini lento enza ukuthi umfundisi memithisile ayikho indlela kuyamphoqa ukuthi aqhubeke la eqonyiwe aqhubeke la yazi indaba kusuke sekunqamuke ubudlelwano phakathi kwakhe noNkulunkulu ngoba uma kunengozi eyenzeke njalo ngoba ngikhuluma ebandleni kunengozi engenzeka njalo abuqodo noma mithise sekuyamphoqa ukuyongena ngaphasi kwempala ayohlala ngaphasi kwempala ahlale noma inyanga zibe sithupha angashonto uma esenayo le yanto kusho ukuthi ibandla ingqondo ngazi umhlala la noma ngathi kodwa ilimele lisangene yahlanya yahlanya ibandla nengane ke sisemva kwalo emva kwethu sizoqhubeka isanganene umsangano umuntu nje kaNkulunkulu bafethu ake nibuke mhlawumbe niyabona nani ukuthi insuku sinjani ngithi bafethu engqondweni nje bafethu angiqonde khuluma ngabantu kabi ngifuna ukuthi nibhekisane ngebandla elisindiswe kaJesu ebafethu engqondweni nje Pax mfethu ngiye ngibuke abantu benza into engayazi bafethu noma engqondweni yabo kukahle nala mina nje chiliza ngathatha ikhanda lami ngilifake la leli khanda mangilifaka la bese ngithi lamanzi ngiwathenga malini mhlambe ngo 10 rand ase 150 ngenxa ukuthi ibandla alisena ngqondo yabo kusuka abantu ade benengqondo baziwe benengqondo lasuka ibandla lamshiya umyeni lesa kashona ezantsi limenyezwa igongqongqo bishop ezantsi igongqongqo lamemeza ezantsi ehlani madoda uJesu loyo ekwathi usezulwini akasekho ezulwini useyatholakala nasemaphodleleni lehlibandla intenza lehlibandla alilifundi izwi lenkosi lili understand liyafundelwa ingqondo limele ungathi ufuna nje iBhayibheli uJesu nje uphelele
wehliswe umuntu nje faka uthayi ngoba ezoshila imethi rakha boshanda bese wona wehla wehliswa into elimele ngqondweni yalimala ensizweni wehle ulazi ivangeli nje baba ulazi ivangeli uyothenga amanzi go 150 rand uwathengiswa umuntu ofunda iBhayibheli okhuluma iHebrew word ekhuluma ekusanganeni engena uNkulunkulu enengqondo yeBhayibheli uphumoya kaNkulunkulu kuwe ohlolayo lento uma ibandla belisenayo leyanto bezoyibona ibandla lime lithi asehli kulentaba futhi asisuki la lezi zinto zizenze njalo sidlule ngoba lento ihamba nekhonqonqo Njalo. konqonqo lodlula benishishi jobula behlaba enyuka nje abona ngibona makuthiwa emthatha khona umprofeti ovusiwe abamazi kwamprofeti abamazi umprofeti uthi ubani umprofeti umuntu osusa indaba ezulwini elethe ebantwini hayi odayisa ngamafutha no akuyena umprofeti okutshela ukuthi underwear yakhe ibovu nomhlaba no liphi ibandla lilele namadoda amadala baba amadala ingwevu uzibone sezimile lapha siyavela ku TV ngiyabonga bazalwane ungibona nje nangu ukhiye lo ngathola imoto mina endaweni ethize wathola imoto endaweni so what yamsiza aphi imoto iFortuna ngoba anengqondo neFortuna yakhe neBMW yakhe kanjani anengqondo utifozile nje wenzisi engafunwa iBhayibheli uyenzile nawe uyenzile ulahla umyeni wakhe ubemise ekhaya emakhela indlu wayeka indlu wathi ngcono ngifele la ezantsi kube Ndodana yami. Uma wamukela amazwi ami, uzibelelele imiyalo yami ukuze ubeke indlebe yakho ehlakanipheni. beka indlebe yakho kuphi yeah Uthobisele ekuqondeni inhliziyo yakho. uthobisele ekuqondeni yini aha Yebo. Uma ukhala ngengqondo, yeah uzwakalisa izwi lakho ngokuqonda. Uma ukufuna njengesiliva, ukuphenya njengamagugu. uyabona incwadi Romans chapter number 12 verses number 1 ubani wangifundela lo verse wehle nawo nje Mambisho chapter 3 Zenzo Zaka futhi verse 1 Fund Ufunda abaseRoma chapter 12. yeah Lapho ngiyancela uyabona umpostoli Paul kunento ayibuka uyibona nje labantu la lapho ngiyancenga bazalwane yeah ngobubele bukaNkulunkulu aha ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo nayo mfundisi ongcwele othandeka kuNkulunkulu yeah kube ukukhonza kwenu kokuqonda nikhonze ngani awumtshela babhekise kube solokusile nje siyangiprofeta siyaprofeta la endlini siyaprofeta wena osukume wena yazi profeta ngisho inyanga seziyasindisiwe manje sisesontweni phela ziyaprofeta nezangoma zila ziyendlini la nabazalwane bagijima manje enyangeni sezangomeni abazalwane baphuma la endlini baphinde babuye futhi babuyele la endlini baphinde bashumane la endlini angisize uNkulunkulu yazi uNkulunkulu angisize hey angene kuleyanto angiyazi leyanto ngabe sengilahla umyeni wami Yo. mlahle ngenxa imali
imali ngisho kuthiwa ngabizwa ubani ethi ngiyoshumayela endaweni ethize kufanele ngiyibuke nalento ngiyoshumayela kuyo ngayo ushumayela lapha ngishumayela ngithini ngoba ivangeli fanele ngiliqale la kuyena lo ngibizayo uma engamile kahle uzothi ngeke ngasangibiza ngoba ngizoqala la ngisibona ukuthi abazalwane isihloko ehlala la yesangoma singibemile impela sithi angizoshumayela fanele ngiqale ngaso ngisiphuzela ngisikhiphe lezansi bese ngishumayela ngoba ngeke ngimene nesangoma ngoba nawe sinemali sizongirobha sithenga inhliziyo yami nengqondo ngingabe ngisashumayela ivangeli dokotela shumayela ivangeli ungabusayeka ngiyakutshela ungabusayeka othathile ungathathanga kodwa iqiniso likhuluma njengoba ya hamba emhlabeni likhulumile iqiniso mntachilisa ungasabi futhi ungake uzinyeze ungabi namahloni ngevangeli khuluma ndothana ya ungakhohlwa nayo ke nje ingozi ke ebandla hayo zonke lezi zinto uzibona sincolisha ingqondo nje ukwenza njani ukhohlwa sife simbi kabi khohlwa yabona imfundisi yathi ishubana la uthi ukhuluma mina enhlizweni yami bese ngiqala isikhosi usasho nje thankosi ngizokwenza njani manje uthi uqeda nje uyazi ukuthi ubone ukuthi usathane uyiphuthesele ingqondo zethu uyazi nje wathi ushumayela mfundisi i-wallet yami mangiyibamba nje so ngifundisa ingqondo kaNkulunkulu ukuthi anginikele ngithi ngifike nje ku-wallet o100 bawu4 bese kuba khona u20 ababili ingqondo yami ngoba ilimele ikhipha o20 abawu2 ingqondo yami ilimele ikhipha o20 abawu2 inikele ngabo bese ithi inhliziyo yami inikele kahle ingikhohlise ithi ngenza into right kade angenzanga into enjani bekufanele ngikhiphe lo 400 nginikele ngawo bese ngisana lo 40 rand ngikholwa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyakhokha nawe namkholwa uNkulunkulu kanjani nawe namkholwa hayi bazana uNkulunkulu ngeke nimkholwa kanjalo mina ngiyamazi phela uNkulunkulu thunda mafunda uqathile ngakho ngiyalincenga bazalwane gijima mafunda ngwane ucele kukaNkulunkulu ukubanikela imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo ongcwele othandeka uNkulunkulu uthandeke ebantwini uthandeke ebantwini usho lezi zinto enizenzayo nanizenza nifuna ukubukwa abantu yonke into eniyenzayo nje nifuna ukubukwa abantu nibukeni bahle ebantwini kusizani bapakise ukumake up ubukwa abantu umake up umuhle uzofaka zonke into ezifakwayo abantu bakuthanda ngani uNkulunkulu kulahlile engani umuntu uyakwazi ukuhlala esibukweni afake i-make up la ayifake ebovu nemaroon nenjani azafaka nopendo obovu enze yonke into eshayine inwele zakhe ashayele shaya esibuko esibukweni athi eqeda aphinde khona athi bese esukule sekhohle benjani uyazi ukuthi ibandla belingazilungisa kanjalo lizilungisela uKristu ngiyakutshela uziphophotela umyeni wakho mfazi uzimake up umyeni wakho hayi lento yakho uzimake up abanye abantu make up your mind amen hey hayi ningakhohlwayo manisuka la futhi senikhohliwe yazi umuntu wenza njani ungadayiswa nayo lento ukuthi mase sithandaza la mhlambe ngalela mhlambe sithanda noma yini sithi amandla kaNkulunkulu segcwele injongo nawe uzuzenzise sengathi wena ucatha amandla kaNkulunkulu angena kuwena ngoba naku ukhala no mazenzise mawufuna ukubona uNkulunkulu namandla akhe iba uwe ibe wena nje ube wena uyazi umuhlu nje
vele uhlale nje uqonde manje ulindele uNkulunkulu ezemfazini wakhe. uNkulunkulu noma uJesu umfazi wakhe uzomenza abe yilento amfune njani eyiyo. Nanti efuna umfazi ayilungise. Funda. Othandeka Nanti efuneka umfazi kube ngukhonza kwenu koqobo. Ningalingisi lelizwe. Alithi izwe lishona le ubuya le. Kuthiwa kwenze njani uthi hayi mina amafuni. Engani mama uthulisa ubaba uthulisa manje ayifuni into la ekhaya utshani. Awuyenzi ngoba engayifuni umyeni wakho. Ungayenzi into umyeni wakho enganjani. Ayenzi. Manje umyeni wakho uyazi esontweni omunye umuntu mhlambe omunye umuntu uvumelekile ukuthi agqoke isiketi esishaya lapha esiveze underwear angithi owakho umyeni wena akakuvumeli ufake isiketi esijani. Uthi umyeni wakhe enze njani? Ngaso ke ungabuzi futhi banjani laba abafake isiketi emfushane pho abashadile wena ushadile. Ushadile. Umuntu mayeshadile nje wenza umthetho womyeni. Engani ukuthi umfazi mayeshadile engathanda ukugaya ijiki emzini wakhe wenze njani? Uyaligaya ngoba umthetho wani wendoda uthi akugaya ijiki. Noma abantu bangakhuluma as long enza umthetho wendoda. Ngikhuluma kudeke manje. Yo! Ngaye yedwa nebandla. Nathi into ayifuna uJesu. Ushode ngabantu abanenhliziyo yakhe. Abazothi mabekhuluma phansi, bakhuluma inhliziyo kaNkulunkulu, hayi amasonto abo. Ngoba amasonto akhona akazaguqule noyedwa umuntu. Baxhuma baze bakhathala esontweni. Kodwa kumele bangena kuJesu. Umyeni. Awuyasakha isimilo somuntu. Qethela. Ningalingisi lelizwe. Kodwa ngikukhulisiwe. Yeah. Ningalingisi. Yeah. Kodwa ngikukhulisiwe. Ngikukhulisiwe ngokwenziwa ibentsha ingqondo. Niguqulwe isimo. Unjani? Ngokwenziwa ngikukhulisiwe kwenziwa ibentsha ingqondo. Ngathi ngelanga ngifundisa ngendaba zokuthi uma ubane kuKristu uyisidalo esinyana. Ngase ngibuza ePaul ukuthi vele masishumela la sigijima. Ivele ishumayeleke nje kusheshele. Ngithi ke uma ubane kuKristu kuthiwa uyisidalo esisha bese ngiyabuza ukuthi ubani lo? Lo lwala. Musha lo. Ubani ngani? Isitalo esinyana lesinolaka. Isitalo sijana lesi esigolozayo esontweni mathoko nzizito zesonto siyakho yesinjani lesidalwa esivele sikhenge singene enkonzweni sishiya ihlalo kanjalo siphume sambe isitalo esisha leso mathoko yanikela siya isitalo esisha lutho hayi ubande kuKristu isitalo esinjani okwaqala njani kusho ukuthi ulaka lisenjani lolu livela Luvela bula. Mawistalo sisha. Pastors uyabona mawushumela. Kulula nje. Yeah, ivesi afelula. Ivesi lelo likhuluma ivesi. uNkulunkulu nje ubamba ngento eyodwa uthi qeda evesini. Yehlika uthi qina abantu. Njengoba soqone nabantu sithi yenzile. Yes. Nephela ivesi linjalo ivesi. Ivesi uyalikhuluma bese wehla. Enganabantu bakhetha benze. Sekuziwa kuwena. Enza ke na. Uthi qinje ezantsi, uthi wehla nje, twenza. Hawo. Injalo ke izwi lenkosi. La libamba khona umuntu esibona ukuthi cha liphilile. Masithanda sithi liphilile inkosi izwi lakho. Sisho lonto ke. Ukuthi njengoba sithi liphilile lenza lento engenzeki. Yenzeke. Indoda endala ishintsha ukwenza. Yenziswa yini? Izwi. Ade mavuthi. Ningalingisi lelizwe. Yeah. Kodwa ngikukhulisiwe ngokwenziwa ibentsha ingqondo yethu. Yeah. Ukuze libe nokuhlolisiswa kuyinhlanzi.
yeah, okuhle yeah, 1, nokuthandeka 2. nokuphelele Hayi engathi lo baba le ndaba lesikhuluma la ngathi siyayikhuluma 2 weeks. Kanti silikhande nje ibandla silikhandela leyo nto. Uthi nansi into efuna ukwenziwa kuwena. Ingqondo yakho ufuna enziwe njani? Uqulu. Uqulu. Ngoba ngeke uhambe ibanga elide uma usenje. Akhiwa. Uthi yini lento dokotela? Lento ngangibuka lento ngasikhaya ke okusuka ingane ezincane sithi siyoqala ama ministries. Yabo lento yokuqala ibandla. Sicabanga ukuthi ingane kumzwayo. Khona ikheke sasilidla lithambile, molubuka lekhulu molubuka. Kanti futhi leli khekhana leli molubamba liyabuthuka ngokusheshsha. Manje baqala ministry, ucabanga ukuthi ministry angithi ma ephupha. Usuke ephupha ebusuku, ephupha eshumayela. Elalelwa abantu abaningi. Abeka izandla ebantwini bawe phasi. Kanti vele bandleni une gift. Ucabanga yena ukuthi la engqondweni yakhe ucabanga ukuthi gift ingamhambisa ibanga elide. Uphupha. Yabo avuka ekseni ngisho ekseni engathi ephupha ebusuku. Avuka ekseni eseyovalelisa. Athi dokotela inkosi ikhulume yazi yabo nje bevalelisa nje futhi hayi ngoba uya SMS hayibo usende SMS angazi nalento zenizenzayo uma WhatsApp something asendeke dokotela ngithi angisho ukuthi hayi inkosi seyikhulumile engqondweni engekho seyikhulumile inkosi kodwa engqondweni enjani engekho seyikhulumile inkosi enhlizweni enjani emnyama iyasuka lengane ziyabhayizisana nezinye kade zakhiwa la ngoba azina ngqondo zibhayizisana zihamba ibanga zithi zihamba ibanga elifusha zithi sela ziqale zixabane zodwa angithi zixabene nomyeni angithi zixabene nobani zishadile nazo angithi ibanga lingana lizohanjwa lengane zifushane zenze njani zixabane sizobika kubani ngoba zixabene nomyeni zicabanga ingane ukuthi lento ukuthi nje shakara bobo shata fire. This is not about fire. This is about Jesus. Yes. My God. And the character. Yes. The character. Ucabanga wena uhambe nje uhlulekile emzini wakho. Uhlulekile nje umfazi wakho lo omncanyana osanaye. Uqawuthi uzophasa lapha ngeke uphasa funa ingqondo ibe khona ingqondo uyazi ukuthi iphasa esontweni lakithi nangahlala uyayazi into yobhakisa mina ngahlala esontweni ngahlala nje suka ikhehla lingiphisi ngangazi nalokuthi ngiyashawa ngizwe manje le language ukuthi esontweni khona abantu abashawa mina ngiyazi ngizwa manje lento ukuthi ewangishaya umfundisi angiyazi ke lo nazi ukuthi umfundisi uyashumayela leyo kushaya ngizwa kule genge encane level iqasha ibility nje umuntu avela iqasha ibility nje izwa lento encane kwenkosi umuntu asuke nje avuke ekuseni ade phupha ayoqasha ibility athi athenga isound wedokotela ikantele bezomojesu hayi ukuthi uvela uphuphe ucabanga ukuthi uvela uphuma insimbi ubuyisa umfana wensimbi ashaya no uNkulunkulu serious ezulwini akadlali mekhuluma ngebandla ushite serious that is why umuntu ushese fee oshayele kwaphuma igazi laphela kwaphuma amanzi ishuthi lento serious ngeke kuvuke kuphushwe nje kuthiwa kuyasetshenzwa ngeke bafowethu ke ake silungise ingqondo ake sibuye ake sihlale phasi bafowethu man sicabange kahle ukuthi hayibo ukuthi ngempela hey ngempela ngimkhonza kahle uNkulunkulu hlale phasi ubuyise kahle ingqondo ake onto okudlala le uthi ngavele mafundla usho uzongaqala iministry mfana wami baba akuyashumela lo bathi shumela stronger uyazi ngaze iqala iministry ngeke lutho ngeke ingamshaya ngendlela nje sahamba
Angashama amayitepe embili entaka ngoba nje umuntu eshumayela nje ashumayeli ngogcobo kuyena. Lento uyikhushela. Ayithathanga kuJesu. Hayi, singayirophi lento. Mawuzwa konke enyakazana ngaphakathi, kanti usebandleni nase God's time. Hey, musu dlala, musu hamba. Akuyona yakho. Hlala ebandla lento. Eyokukhonza ibandla lento. Mawuthi uhamba nayo uzofa endleleni. Kanti bengaqondakalanga ukuthi ufe, ukuthi uhambe nento yase God's time. Zofa. Lento ikhruhla la kumina. Ngiyayazi namandla. Kodwa yenze njani? Hlala la. Awukhuluma nebandla man. Hlala. Awumuzwa uJesu baba. Lapho engathi inyani esenzo. Ethi laba benze njani? Abahlala eJerusalem. Ngoba awukwazi ukuphuma eJerusalem kanti awukwamukeliswa amandla akho. Ngoba laba abapostoli abafundi bebehamba ngamandla kabantu kaJesu. Na uJesu uyabona bazobhuda. Bazohamba kanamandla. Abazi bona basengasekho phakathi kwabo. Kuzophela. Bazolihamba ibanga. Kodwa uzophela endleleni. Ngoba banamandla uthi ke hlalani. Ngisathi khulu kuqo. Hallelujah. Hlalani. Ngoba ukuhlala kuzokwenza ukuthi mayifika manje awumoni uPetro mayeseqala eshumayela. Ukhuluma ngani? Ngesibindi. Uthwaleni? Akasasho ngoJesu. Uthenzeni njani? Sibheke. Akasasho bheka uJesu. Uzothi uthi sibheke liphisa izidimoni wena. Kanti usho uyabhuda. Now, lento ke umsebenzi wenkosi ulimaza phakathi yawuqeda. Yabona ungidi nobhengu nokuthelisa. Lama doda asengamna. Yayithi indoda meyishente ngasithi khonto izona ngaphathi kuyona. Ibuku abili kathathu. Ithi inkosi ngithubele. Thuma apha mfana. Ithi laba, tshela basi. Hamba uthandaza. Athandaza umfana. Athandaza shebika bila. Ephinde futhi abuyela useshini ukuthi futhi ana. Athi ukhehla. Hamba uthandaza. Asekuya kwesithathu. Abese ukhehla, thweni yaphi mfana? Athi laba ngaphesheya. Abesithi imali. Khona indoda lapha ngaphesheya useyazi. Shona khona talela. Khona umfana uzofika uzongibhekelela. Uthe hamba umfana ethiwa ngaphesheya uzofika sekhona indoda embhekile. Ngoba usuka lapha nje ethuthuliwe uzofika sekhona indoda embhekile. Ezobheka ukuthi unayo yini ingqondo. Inhliziyo yakhe injani. Ngoba ngeke ashumayele egcola abafazi enhlizweni. Amona ukuthi uyahlephulana. Funa ukukhishwa abafazi. Akhishwe. Khishwa umona. Khishwa ulaka. Khishwa uthandizwa. Agcwale uNkulunkulu. Nengqondo yakhe agcwale uNkulunkulu. Athi mekhuluma amadoda ehleli phansi ngoba ungathi akunakile. Sivele sithi. Maye umfana uyashumayela. Sithi. Ushumayela uzuqede. Singasho ukuthi amen. Hayi ngoba singathandi kusho. Uthi ushumayela sibe singale. Sibuza komdala ukuthi uye umfana lo. Hayi bese hayi unayo ingqondo yena. Ezwa unayo ingqondo nenhliziyo yakhe. Kuba akufuneki umfana ozwakushumayela engaqeqeshwanga. Akazi uqeqeshwa eBible school. iBible school ifundisa umuntu iBhayibheli. Kodwa uqeqeshwa kukamoya isesontweni. Ubizwe ngento ngeyona. Uyahlolwa ukuthi uyathula na. Kusuke kwakhiwa lento la kuwena ebonakalayo. Yakhiwa kampi.
hayi kahle ithandwe ngamatshe iphihliswe ishiswe ngomlilo idudulwe kambi iyowa lapho ungasho ukuthi incese uvuke lapho uyithunuthe uthi ngiyabonga ubonge lento engafani ngiyabonga ubongela ukuthi uzothi sewukhulile ikwethemba indlu ukuthi ungakwazi ukuma lapha wedwa hayi cela ukuyeka wonke umuntu ufanele adlule kwi-training wonke umuntu engathi phakathi besinaba thatha ama-pastors atrainwe kuthiwa awuphume eBible school ucabanga ukuthi iBible school iyona eyokwenza ukuthi uphathe ibandla uliphatha ngokuthi kuthiweni ngenhla because umfazi lo kaJesu umfazi kaJesu aphatha ngesikole uphatha ngomoya umfazi kaJesu uphatha ngomoya noma wathi angifundanga anginankinga ufunda phela nginandaba ngalonto into engiyazi yi1 ukuthi ngiqeqeshiwe ngenhla yiko nje uNkulunkulu engeze wangithemba kunjengoba ngiqeqeshwe ngenhla nje ngizokwazi ukuphatha othisha mabekhona angazi ukuthi akuyenzeke esontweni ukuthi khona abantu athi othisha namaphoyisa nonesi kodwa ngokwami bengathi yanti ngavela iphele nje kumuntu uthi uthisha la endlini kaThixo uthisha esikoleni emsebenzini uyiphoyisa emsebenzini uprincipal emsebenzini futhi sokuthitha ngale ndlela futhi kuthithe ngayo la endlini because la endlini uprincipal unjani i1 sinjinje katilani bafuna ngisuke la dokotela ngibaleke hawu dokotela Nibalingisi leli. siku conference siku conference ya tata mase conference tata masovangelana tata masifundisana ya ngalengisi lelizwe Kodwa ngikukhulu isimo ngokwenziwa ibentshe ingqondo ukuze nibe nokuhlolisisa ya okuyintando kaNkulunkulu ya okuhle nokuthandekayo ya nokupheleleyo uyazi ukuthi ngesikhathi sifunda dokotela kwezikamoya khona engangayinothisi yebo sithembekile ngithi thina sibefundisa yini uyazi bathi ukuthi mawuye emzini womzalwane wesifazane mawungena nje endlini yomzalwane ufica khona intombazana ungena endlini yothandaza angithi umnyango uvuliwe yabo into engathi isho le ngikhuluma uyangena uyothandaza ungawuvala umnyango uzothandaza nonkosikazi womuntu endlini noyi2 ungawuvala umnyango angizibonde ayike verse indoda kodwa ingqondo ngeke ngivala umnyango uyothandaza ngithandaza ngizomsho ngelimi siyathandaza endlini nosisi endlini makwenzeka kufika umyeni wakhe nonkosikazi uzothi letho kusho ingqondo njani sebethi ingqondo kunezinto nje la emzimbeni kaJesu fanele siqaphele ngoba sisebenzana Kadela bafuthi ezinye sosikhuluma ilandela kodwa guqulwana isimo ngokwenziwa ibe ingqondweni ya ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu ya okuhle nokuthandekayo uyazi bafethu okuhle nokuthandeka kanjani kwenye indawo ngala asemthwalweni anangomi baba umzalwane nje fact uhamba nje abacekela khulekile kuzimalanga baba semdala isisi sesikhulu ngolo aqokile ngenhla umzalwane manje into enzakalayo ugqoka ibhloko yabo ibhloko beligqokile la uyabona akukuhle yabo manje kusasa mayefika ke kusasa eshumayo yabo ingqondo yami
uyifide leyanto webothi ingqondo ithatha izinto ezingathi kodwa ezithi shu ngimbonelo ababa ukuthi ehambe enqunu bathi awulo mzalwane ohambe enqunu umzalwane makuthama abazalwane bazothi uhambe egcekeni uyikhulekele nje nesiso uyikhulekele nje uvele ne yabo kanti kube ingqondo yakhe beyisebenzisa uyazi bafethu khona into engesona isona ngiqinisile ekhaya mina angikwazi ukuhlala ekhaya mina nje ekhaya ukuhlala nje ekhaya sitting room baba angikwazi ukuhlala sitting room mina ngingagqokanga inezathu mina nezathu makwenza ekhaya ethi ukuthula ekhaya ngophuthuma iskipa ngiyothatha iskipa ngiyogqoka yabona noma kuyashisa noma nje but la kimi kuthi ngishadile angikwazi ukwenza ngenye indlela futhi ngeke ngifanise nabantu abasa kuthiwa engeja mina ngishadile mhlawumbe bona basazobe bahlukanise ingako bona benza noma bazobe bahlukanise mina umshado wethu sokuphelile nje phelile nje shadile mangiqeda nje ngihamba ngiyohlala nomina ya ingqondo yami izwe njani ukuze ngikwazi ukuhlolisisa ya nokuyintando ufuna uzazi izinto eziyintando kabantu sazi futhi ungahambi noshow lezinto ayidinge mngani ayidinge bangani lento inawe babuza abantu yini wena ungabe nje uthi hayi ngilenkinga kunesibambisi umuntu omuntu manje mayeka umyeni wami mayeka ngifica iringa ngikhumula ngibuye ngiyibeke ekhaya ihlezi semnweni ngane yakwethu sivumelano sami naye sasho njalo so ngeke ungibone futhi ngenze okunye nginjenje nje awubona abantu leka Jesu mfuni 3:1 Dotana yami uyazi ngathi yeah aw inhliziyo yakho mayigcine imiyalo uyakhumbula na ukuthi wayalwa kanjani uyazi yeah ngokuba iyanganisela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthuka qhubeka isihe neqiniso makunjani makungakushi aw uphe entanyeni yakho umlobe esifefeni senhliziyo yakho elesingisithi mfowethu leli verse nje lesingisi yeah chapter 3 Indian Proverbs hey yabona ukukhoza kumnandi kwangifundisa isingisi hey Proverbs chapter 3 verse 1 awifunde My son, yeah do not forget my law. yeah Let your heart keep my commands. let your heart keep my commands yeah For length of days and long life, yeah and peace they will add to you. yeah come on Let not mercy and truth forsake you. you Bind them around your neck. Write them on the tablets of your hearts. bafowethu ngingayikhohlwa le uyazi ake ngithi kujomba kancane ngisho nomuntu oshadile ungakhohlwa umyalo kaNkulunkulu so usendle nje usho nomfazi wakho athi uyadela umfazi wakho ukhumbula ukuthi uJesu elakhi bakhe uyalibekezelela uliphethe ngesineke nawe wenze njalo ungaqondanga nje bafazini ngempela namadoda kodwa ake nibuke uJesu bafethu uthi ibandla lakho lithande kanjani umfazi wakho umthande kanjani nathi engathi sikenze njalo yebo mfowethu sengehlile dokotela sengibaleka manje mafunda uthatha iBhayibheli isho mfowethu
so find favor and high esteem in the sight of God and men. Yeah. Trust in the Lord with all your heart. Oi! In not Yabona ke le? understanding. Ithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ngayo yonke inhliziyo awungayo yonke ke enye indaba le uyonke hayi ngeke yebo mfethu uyazi manga ngixoxela inkosi ngazwami namhlanje manga ngixoxela uthi ukuthemba uNkulunkulu wemngadi ukuze uthi umuntu manje egule ezoshona mina bas phambi kaNkulunkulu ngitshela phambi ngomoya ingcwele uyabona umfowethu uzowami mawuzozwa moyathi kunamalanga umlilo indlela engikhula ngayo but bengeke ngithi ngicela iambulance because I know in my heart ukuthi kunodokotela Dr. Jesus. I believe him with all my heart.